Ngizomtshela mina ubhuti manje ngikhathele lemisebenzi yakho, lemkhuba yakho. Khathele yona. Ungazali ivezandlebe. Sezala iy'mbodla zazagcwala umuzi. Ngizomutshela. Sisayikhuluma nje lento ukuthi ayibe phakathi kwethu sobabili. Ukhuluma nobani? Ukhuluma nobani? Angeke ngikhulume nawe. Lalela ezethu, lalela-ke. Ngilaleleni. One ke mina. Ngilaleleni. Uyafuna tshana? Ngilaleleni. Lento oyikhuluma manje izingakufaka enkingeni angizi ngithini. Uzokwenzani? Ulibambe lingashona. Uthini? Ufuna ukuthini? Uthini mina? Hayi ngithi hamba ngisho ukuthi hamba girl. Hawu lento mali into ebona. Kodwa ake uzwe ngoba ubaba ngathi uyakubiza ngala kunento afuna ukuyikhuluma ngathi kancane. Oh, hawu. Eh. Gabadela. Bantu bami. Kuyaphileka baba. Ngiyabonga bomgabadeli, ngiyabonga abantu bami. Yebo baba. Sengifikile. Mina ngithe akakubize uSindiso. Bheki, umoya wami uyajabula ngezenzo zakho. Hawu Gabadela. Ngeprogress yakho. Hawu. Gabadela. Ngiyagula Sindiswa uma ngibheka isimo sakho. Eh yazi baba bengazi nje ukubiza le meeting ukuthi izojika lento ibe ngami ke manje kodwa ngoba phela ngihlezi i-topic la ekhaya kulungile. Hayi kabi ndodakazi yami. Hayi kabi mgabadeli. Okungiphatha kabi kakhulu ndodakazi wami. Abantwana bakho sebekhulile. Kodwa manje angiboni ukuphethe esandleni. Ngaba ngamagwinya noma yini mntanami ongasukwenze. Kahle kahle okusempeleni baba vele kukhona engicabangayo kusemqondweni. Mgabadeli. So ukuthi amandla engakabi nawo. Awu. So ngidinga nje ukuthi ngibe namandla nanokuthi izinto zami ngiyihlele kahle ngoba into engifuna ukuyenza ngoba kule ndawo sihlala kuyona yebo njani bengicabanga ukwenza i-fast food because ngibona ukuthi iyona izoba right lesi simo esihlele kusona ngingazi. Ngiyabonga mgabadeli. Hayi kanti bodladla ningakhathazeki phela. Dadewami, uma ukhuluma le yamandla ukuthi ushode emandleni, mina njengobhuti omdala Mgabadeli ngifisa ukwenza isithembiso la egcekeni. Ngizokulekelela kwisimo sakho. Bafo ngempela. Ngiyakuchazela. Oh wey ngaze ngajabula, Hayi, ngaze ngajabula. wena ukhulume nje mina ngizobonelela kwisimo sakho. Gabadeli. Ngiyabonga Bheki. Yebo baba. Ngiyabonga abantu abami. Umndeni omuhle, umndeni onakanayo. Eh, Ngiyabonga abantu abami. Yebo. Bheki, Gabadeli. ngijabulisile. Yebo baba. Sindiswa, Yebo. bamba udali ubhuti wakho akunikeza khona. Ngiyabonga abantu abami. Gabadeli. Ngiyabonga ingane zami. Hayi, lungile Ngiyabonga baba. kakhulu abantu abami. Lungile baba. Right. Gabadeli. Awu, kanti wena ubekwa yini lapha ngoba wangijikela wena? Ey isimo singiphethe kabi ekhaya. Akuzi kabi nginamaphupho amahamba ngiphethe. Manje sengithi ake ngizwe ukuthi lamaphupho amayelana nani. Oh, uzofuna usizo kahle kahle. Yebo baba ngizocela usizo. Hayi kulungile ngizokusiza. Eh sizoke siphahle sikhulume nabadala sizwe ukuthi lamaphupho akuhlasele ngabe imaphi. Tshela wena macaleni wena. Hayibo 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 macaleni ubani ma olutuza ngala. Nangu mina. Engathi lo mama wesonto lo. Hey man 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 mafana. Ni right kodwa? Yeah, si right mawulethu Hey mafana. Ke Dave. Ngize ngikhuluma nawe wena ngikwazi kahle. Ave ngixakekile mfana wami yazi. Khona into engixake kakhulu la. Khona into engifuna nigudluzele yena la endleleni. Uma endleleni yami uyisilingo. Ake sinyukele kuzona-ke inhlanhla enkulu. Siyacela kini abantu abadala ukuthi nisikhanyisele. Nangu umntwana wenu ezocela usizo. Yo! Hey khona. Isitha sakho mntanami siyingozi. Isitha siseduze. Awubheke ukuhamba kwakho lapha egcekeni. Umuntu osondelene kakhulu naye. Oh, cela ungiphephethela la. Oh. kancane ma ulethe mhlawumbe indlelani mhlawumbe simkhulisa. Uze suka endleleni yami uyafa phela umuntu bekudla. Hayi hayi macele nawe ukwazi macele asikwazi ngabulala umuntu. Eh, awukahle accuse awukahle. Khuluma wallet, khuluma uthini? Hayi hayi ke ema ulethe yabona thina sidinga into ezincane thina. Eh, awukahle. Insimbi umtshele bese amabhetri emoto bese Eh, awukahle nawe awukahle silela uma wallet. Awukahle inkinga yakho. Ayifuni le mali lo la. Ey. Wena uzomphatha wena, umphatha. Uthi uyadlalwa namanje. Hayibo hayibo. Umfundi ongaka manda. Wena. Ey, yona lo ayi khuleka khuluma. Yabona ke lokho ingxenye yalokho engizonika kona mase ngiqedile. Iyodwa into engingakusiza ngayo. Ukuthi ngikugcabe umzimba wonke, ngikugqomise. Bese ngikufaka intambo esinqeni. Le ntambo engizokunikeza yona kuyothi mayike yaqina yabe seyiyakuncenza. Kuyomela usheshe usuke kuleyo ndawo. Mawuqhamuka phambi kwezitha zakho uyophela emehlweni. Ukhumbuleke ukuthi intambo mayiqina kuyobe kunobungozi. Uzobe usunginikeza inkomo yami ke emva komsebenzi. Lalelani ke nazi kodwa ukuthi manifika lapha la nginisa khona. Angithathi lutho ningafikanga nalo. Anishiyi lutho ngoba angifuni ubufakazi obuzosala obuzongilandela. Angithi niyangazi mina ngifika empilweni. Khuleka Lalela. Umuntu eniyomgudluza lapha yana uZethu. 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 La ngihlala nawo lo sisi wami semzini esidabudaba. Uyena ke lo mtshendevu ngifuna ningisusele yena endleleni. Angimfuni. Angimfuni. Ngifuna ukuyomngcwaba. Lalela ke. Emini akho umuntu lapha. Babudladlwe emsebenzini imina ngisuke ngiyodayisa esikoleni angithi niyazi. Ehe noSindisi usuke engekho ingane zike esikoleni. Nizomfikela ngaleso sikhathi. Noshaye kumsebenzi ngiyakwazi ke Gedevu. Hayi khuleka. Noshaye kumsebenzi ngizonibona ke mase nishaya umsebenzi angithi ke. Hayi khuleka. Khumbuleke ukuthi Zip. Hawu ngami. Akhuleka Khuleka, ma. Mawoledi. Themba. Themba thina wena. Kodwa nikhumbule ukuthi Macaleni. Iphi le mali macaleni ke? Madoda namanje ngingayidrop le document. Hey, kulungile ngizobuya nginifonele madoda. Hey. Please nilungise le nto please. Hey, Bafo, sinjani bafo? hey, ngikhona sisami. Ngathi uqinisekile nje bafo, ngiyakubona uqinisekile. Indabantu namanje le tender bebengakayifaki. Ngiyakubona uqinisekile. Hey manje bafo ngithi angize phela ngizokukhumbuza ngale impahla engangicele ngayo wathi uzongisiza ngayo. Impahla Sindisa. Ah, bafo. Uish. Impahla isindiswa ish ish. Ima wena ubusuhlanganisa into engakanani wena Sindisa? Kona bafo ngizamile ukuhlanganisa nje yabo 20,000. Okay. Kodwa ukubona sawanele manje i. Oh ukhona Ngazi, yes. ukhona 20,000. Awusuzamile nje Sindiswa. Akufani bafo. No njengobhuti omdala ngoba angicathi ukhona u40 ovelayo la. Ngicabanga ukukunikeza u40,000 sisi wami yabo. Ngikwazi ukuthi ngipeshe lapha. Ma. Yeah. Ngisacela ungiphe imali bandla ngalahla incwadi yesikole. Oh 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 sethu. Ngoba usizwa ke nje manje sikhuluma ngendaba zemali wena singafika la uzofuna imali. Awukahle kancane sethu. Incwadi Awukahle yesikole. kancane sethu ngeke. Sengathi imali Hayi yesikole. sethu awukahle kancane, awukahle kancane please. Eh, Ngoba nje uzwe le mali ke nje manje wena beke wezwe le mali nje uvela ufuna into. Awukahle kancane sethu. Awukahle ngokuzwa nje usesikhuluma imali uzofuna into zakho Ay, la. ay, ay, ay. Uyahlupha sethu, wezwe le mali nje. Hayi suka. Imali, ngokuza imali nje lengane yakho. Awu. Nkosikazi. Awungitshela esaba lesi sicathulo. Ya hayi esakho nkosikazi lesicathulo lesi. Esami. Eh. Hayibo. Kanjani? Angugqoki mina size 8 futhi angiyiqole enhlobo yesicathulo. Hayi ukwambuza lo mfana usanele. Usanele uhlangana phi nalezi icathulo? Ey, ey phela nkosikazi lo mfana usenokungenisa amantombazane la engingawaqonda okungenzeka ukuthi enye yazo yalesicathulo lesi. Ucabanga kanjalo baba? Hayi ngicabanga kanjalo hey nkosikazi. Ngisayomba lapha umuthi wokuphalaza yabo. Ukuthi ngiyena ke ngiyombuza. Eh okay mama ngizokubona. Ukhona into eshile. Hey, shut up, Ines. Hey, stop. Nkosikazi. Manje awusho ke babakhe. Uzomnika malini dadewenu Sindiso? Ah, hey, hayi ngazile. Ah, Sindo sami. Usindiso bengithe ngizomnika nje imali encane Sindo sami. Imali encane nje. Malini imali encane Mgabadeli? Oh, Nkosi yami, ha bafasi. Sindo sami imali encane phela 40,000. Angizwanga. Eh mama 40,000. Sindo sami. Oh, imali. Angathi uyakhohlwa ukuthi nasekhaya uqedanga ukukhokha. Kodwa nje wena uzomane uphe nje kanjalo izumbulu zemali 40,000 uSindiso Mahlalela. Ah Sando sami lalela. Usindiswa lo sikhuluma ngayo udade lo. Usisi wami lo angiyithandi le ndlela osukhuluma ngayo. Ngikholwa ke nje le. Sando sambukela. Okunye futhi uyazi ukuthi le mali sasibekele vele ukuyisebenzisa ukuthi isize lapha abantwana njengoba befunda ezikoleni. Asimnikezeni ithuba sibone ukuthi uzokwenza njani ngalo 40,000. Futhi kumnandi ukuba nobhuti. Umane uphiwe nje kanjalo 40,000 kuthiwa bhu. Cha Sando sami uSindiso lo. Eh? Asimnikezeni ithuba uSindiso. Hawu. Hayi ungiyeke. Cha uyalidinga ithuba. Naye le mali uyayidinga. Cha mama sisi. Wangithinta bandla. Please, wangithinta ngiyeke. Akusathintwana. Shuza kusathintwana le ekhaya. Ngikhathalele nami weMandlovu. Hayi bheka le nami ngizozibhekela le ku late. Hayi Nkosi yami. Hey. Hayi angisazi manje isicathulo mina. Ubaba kuthi angizobuza kuwena nje. Hayi, uthi ngibona usazi ba? Ha, sas 80 ma. Ama 80s ma usas 80. Mina ngidilana nama 2090s kanje. Hayi angifiki nje lapha. Ngitshela iqiniso. Mama ngiserious, ma ngisazi isicathulo. Ukamona uma. Ngisazi bubuza yena ubaba, mbuze. Ngizolithola kodwa iqiniso. Hayi ngibuze ma. Ngizolithola ngalesi sicathulo. Hayi ngisazi ngempela. Nginenkinga zami eningi kabi la emhlatshweni mina. Wasala wena. Uyibonga ungibamba kanje wena. Uthatha isipini sokufuna imali uBheki. Hey, lalela ke Ntombo. uBheki ubhuti wami. Inelungelo lofuna nami ngabe yini engifuna kuyena. Wo, bambe lapho ke sisi. Yabo uma ufuna imali, hamba ufune nabo baba bemdlane yakhe bangayodli. Uhlukane nomyeni wami phansi. Usho ukuthi uyangisabisa. Angikusabisi sisi, ngiyakuthembisa. Uzoyenza into engishoyo, uyangizwa? Uma uhluleki lokho uzokhomba uzungitshela. Hayi bo sisi, ungangisabisi, usungisabisa. Hayi bo, usukungisabisa nami sisi. Bo uhlanganaphi ngingeze mina bhuti wami uhlanganaphi? Uzokhomba uzungitshela. Hayi bo, ungazongisabisa nawe, ungazongisabisa nawe. Angikusabisi, ngiyakuthembisa. Hayi, usungithinta phela, usungithinta. Ngeke ngakuthinta, ufuna imali emini wami yona le.